umuntu engaqonda. Yabo nje uDlubheke wayengifuna kabi kabi ngomshiza. Kwasho ukuthi mhlambe ke ikhona liquid detected on a charge. Kwasho ukuthi ke uthi ngishintshe le charge. Hayi no, it's fine. Kwasho ukuthi ke kodwa ngoba uyinsizwa naye wahamba wabohla kwangconywana singakahlangani. Kodwa khona bekuthi impela sahlangana wayezongiqonsula ngikhumbula ilanga ngisuke kwayani. Ngisuke estudio manje ngiphekezela umuntu. Mangithi yabona yina ngibapakile ngeBM bahleli lapha hayi. Ngashintsha direction ngahamba ngendlela engayazi. Kusikhundla ukuthi ngihambe ngocommissioner ngochuma lapha ezantsi ngakomabone ngiqhubeke ngibheke MTN rent ngenyawo. Ayishintsha ngadabula ngako Troyville ngiqhamuke Ellis Park ngahamba lapha mhlambe ngawuqeda 2 hours ngihamba. Mhlambe ngaqeda 2 hours ngihamba ngibaleka nje ngiyogibela MTN uvalo lwalongibulala. Lapha ngenza sure ukuthi imali u45 rand we-taxi ukusuka lapha eMTN ngoba ngisoyikhali zami umuntu ngifuna ulahleke nocingo olusafe ngoba then okunye ke ngifocus nje kuthenini ngiyaphuthuma. Awufaka umgqumeni bona zange bekufuneni. Wangababona ephepheni angazi ukuthi ke well babecasukile. Babecasula ungengicasuki. Umuntu evele nisukele nje eniqambela amanga lapha. Into engekho. So babecasukile ngokuthola kwami ibandla eliningi elisonde eduzane babefuna impela ukumbulala ngomshiza. Ngoba ngiyakhumbula nje ubhuti quality. Athi hey suka lapho wena abafana bomgqumeni beza lapho beze lapho kugezana ngatshela ugezana ngathi yasambe. Mhlambe babengezeki kodwa khona isimo esikanjalo babefike bengiqontsula ngoba kwakusashuba shubile. Yabo washaya imoto ucilo udriver kaGezani washaya imoto wahanjwa. Angazi ukuthi emva kwalokho bathi bayafona ngathi bayathi hayi Gezani sengisukile lapho basasilapha ko Glenwood koNguni futhi ngalapho nje quality wayijwayele ukugudla kulezo ndawo ko Glenwood. Ayisasuka sishaya ikhona so umuntu wahlahle cishe waphela induku. Uthi kuyadlalwa abantu. Yabe sekusele kangaka nanokuthi uyabona umuntu ngoba ngisho ukuthi ngumuntu no soft. Yes. Okwesidala. Ngaphakathi nje emoyeni ukuthi sengaqala uchuku yabo. Esiyakubiza ngelegend nawe baqeda. Hayi ngeke phela legend. Ukuqhatha nabantu. Hayi ngeke ngisase no 6 years akhona ama legend mhlambe ama legend ungacinga lapha kokhaza. Ucinge lapha ko bamncane uDlubheke nakule genge nje obamncane uZanefa. Maningi kakhulu ama legend obaba umdala ofihla isikhwele. Baningi nje obaba omncane abafana bomgqumeni ade abantu abade bafika nje. Baningi kakhulu. Mfethu ngiyazi la emculeni ngeke ukuzethemba. Ngithemba ngabe ngizoqala ukucula lapha. Kwasho ukuthi ePretoria ngoba ngihlala ePitoli kunonjoko eduzane mangimbuza information awusagcina sisondelana ngalokho nje ezongibheka naserese sihlala nje awusizinsizwa umZulu nami umZulu futhi bengandile kaMaZulu ngoba esandile manje lapha ePretoria so zwaniswa yilokho nje wasethi nje hey lalela uma uhlala nami uyashaya impela uyatshala lapha naye unamadlebe ashisa bhe la isakaza khona umdumazi so manje ngabona ukuthi impela kusho ukuthi ngizosala ke lapha mangalishaye ihawu phela futhi uzukwazi ukungena kwi-league vele kufanele ukuthi ube imagesi ubashokhe so ngathi nami uthi ngibona ukuthi ngizoshokha abantu ngangiqala ngisukela abantu kwaba yilokho kodwa kahle ukukhuluma iqiniso I'm a very peaceful person I'm a very peaceful being kwaba nje ukuthi shuthu ukukhula nokududana na yonke lento ukuthi lento yomntala lapha ngaleso sikhathi ubunganawo ngempela isho ngacula uzokhala inyembezi njengo Rebecca Malope ucula uzocimeza kodwa uma ungadala lapha ayibekunzima nyana lento ishintshe muzoyibhekisisa ishintshela ngabo limit nangale ngoma kahle kaMzukulu ethi ithino nje le kwakudumisa dala usungazi ushiye ngempela kushintshe lapho ayaqala lento manje yehawu yaphelelwa amandla nabo nabe bese beyibonga bese beqala becuba indaba becuba ukukhuluma bonke ayisenayo lesiqe lesokuthi umuntu umshaye ngehawu uzisibonga ukuthi lo muntu uyagijima from point A to point to Z eyibonga ngalendlela ukuthi ngithi phela kusuke kudlala mangushaya noma sixabene kodwa mangushaya mele ngushaye ngiqambela mangalendlela ukuthi uzuna uthi hey kodwa lento lo mfana shuthi uyenza i research ngami ungishaya lento iyangifanele ngingayenza lento ucabange kanjani yabo kuze bengazi kunomuntu omputshuzela indaba so kufanele uqhubeka ubuciko nasebongweni lapho so uyahamba emphelelo umsoco sayona sasinento enhle sayona kanjalo kodwa nje ngasho ukuthi nami ngahamba ngaphelelwa uthando la
ngoba bese ngibona ukuthi okay ngiduma kabi ukuthi ngiyadelela ingoma zami azwathola amandla afanele kuphakama lezi and lento ishiya isithombe esibi komunye umuntu mhlambe even nakuba event organizers bekuthiwa hayi no navigate yadelela hayi ngeke siqashe Umuntu lapho vele uyekile noma usamile kwenzakalani? Ethe ingqwela ngiyibuzele phela ngeke ngabona futhi nasemapage nakho ihlezi kubuza usuku nosuku. Hayi khona usuku nosuku into enza ukuthi bewubuze ngoba bayazi ukuthi into ngangiyenza sisingangiyimisela Hayi impela. uma ngabe futhi ngimshaya umuntu ngangiyenza i-research ngangaze ngacula ngathi mina eyami ingoma ayinamzala ayinamngani ifana nenhlamvu yesibhamu ishaya ngisho umnini ngoba isibhamu uyalenza iphutha usifake nje la enqulwini wanyakaza uzosekushaya iqakala muwenza iphutha ungasifakile entweni yakhona ungazenza izinto zakhona ungaze sekushaya iqakala kuthiwa hayibo uyidubulile kube yiphutha nje ngazi kwenzeke kanjani vele uyidubula iqakala kuthiwa ayibhadi inhlamvu yesibhamu ungasithembi kahle isibhamu ngeke uzuzithembe akuyona into ongayethemba so bekuyimi ke loyo bengisho kanjalo ngithi ngifana nenhlamvu yesibhamu into mangizokushaya ngahamba nje nawe kanje ngihambe nawe ngihleke nje ngisheke kodwa into ebengicophelele angifuni ukushaya ngo-True News ngifuna ukuhlumeza umoya ngiqambela amanga mangiqambela amanga ayoze uthi ayichana kodwa nami lento iyangifanele ngiyenze impela so nguyekile umntalapha angikho nje lapho futhi angiyiboni ngibuyela khona kodwa I think ngoSeptember kuye kwathi angivuke ngakusasa ngifike ngishaya inkonzo malanga ehawu ngabuye ngabona ukuthi okay Kwakwenze njani? No, I'm not going to okay expand on that but yabona umusu uphila kakhulu nomuntu yes uphila ngalendlela ukuthi we are even akusekhona ukuthi nje nama artistic kuphela we are brothers bese kuba khona umuntu ozokutwist emoyeni kwazi ukakhuza umfazi wami wathi eyilalela indaba kwenzakalani ngoba phela bengithi kukahle niyazwana ngithi mina hayi mhlambe kuba ngo1 no2 no3 ngoba phela mina ngizwana nento ebheke eceleni wasethi no hayi lalela ngoba ngiyakwazi ngoba uphendula kanje nje usiyavutha la ukhona msho umi ngeenyawo usho vele ngimi ngeenyawo ngibhizi ngizama ukufonela usizo kaGomede lapha eGMD ukuthi lalela nikhona nekusasa hayi kude hayi ngithi nikhona nekusasa ngizoyikhipha nje beyisingile ngishaye nje ekhanda ngiyabona lento le izolimaza ubudlelwane izodivide futhi indlela thile yabo ngase ukuthi ngiyiyeke ngoba yona ikhona ngine experience yokuyenza hayi ukuthi ngesiphiwo sayo ngine experience yokuyenza so kuye kwangifikela hayi nini manje ngoSeptember hey kodwa sengithi no uthi ngiyeke ngiphumile kuyona angizobuye ngiphinde ngiyenze kodwa mhlawumbe kukhona oyongithinta la engingafuni khona noma kunzima ngoba I've mastered lento yokude-attacha yes umuntu mangabe engakuphethe kahle I've mastered into